inhlelo zakho going forward ethinta album ngiyabona location awufuna ukuyiveza ngabe hlaba abantu uzobalethela bona bukhoma noma uzoba online nje kuphela no mfundisa khona online izotholakala futhi ngama CD izobe khona futhi kwiNgoma kaZwelonke nje inamateksi amabili amaphara lapha eThekwini ngoba into efanele dayise njengensanga ngoba vele yobe ngekho emthethweni kuleya ngoma kodwa nje izobe khona ngijabule kakhulu futhi ukuthi kube nento ehlanganisa abantu njengaleya ngoba inginikeza ithuba lokuthi ngenze ibusiness. Nibanyane bafana, nindala kunani, nibanyane